Sanibona, phinde nibingelele nje futhi ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora nangalesi sikhathi. Sibonge nje umdala wensuku, uNkulunkulu ongumnini mandla wonke, oyisihlangu, olithemba, oyinkazimulo, oyinsindiso, ongumsibekeli, ungumlondolozi, oyisiphephelo sesiphephelo, olidwala ngaso sonke isikhathi. Sibonge nje ngothando lakhe, ngobukhulu bakhe, ngokwazana naye, ngobungcwele bakhe, nawo konke nje asenzela kona ngaso sonke isikhathi. Bantu baNkulunkulu, hlezi kuyinkulu, kuyimnandi futhi kuyithabisayo intokwazi ukuthi sihlangane ngalezi zinkulu ezimnandi, izindaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu osusondele. So ezintweni zonke kumele hlezi sazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba uyasithanda, uyabathanda abantwana bakhe, uyasithanda isizwe sakhe, uyathanda uluntu lwakhe, uyabathanda bonke abamthandayo nababiza igama lakhe. So ngaleli thuba nje nangalomzuzu ngifisa nje siye kusihloko lapho khona ngaba nephupho ngomhla ka-26 October 2024. Ngibona ephushweni lokayi lo khona lo wayewuphenyo kwi-generations. Yes, ngibona yena in this stream and igama lakhe uMelusi Yeni, uMelusi Yeni igama lakhe langampela. So ngimbona in this dream upha this lady umnikeza imali engango 161,000 and I was like, ha, imali engaka. Wavele futhi wamthengela nezimbali. It's like uyamspoila nani, kodwa into engiyibukayo lo sisi wayengayiyena unkosikazi wakhe, futhi lo sisi wayenganandaba naye, but wayekwamukela nje konke akwamukelayo. Singazi noma mhlawumbe they had a form of or sort of a relationship ethizeni, bake bathi a relationship yama-benefits nani nani, izinto ezikanjalo. Bantu bayazi ukuthi basuke bekhuluma ngani, basuke beqondeni futhi ngalokho, but angikho lapho. Ngisekuthenini uNkulunkulu ayekuveza ezama ukucacisa ngalela phupho. Ngibona zonke lezo zinto, ngabe ngiseke ethatha kakhulu ifocus yami nokuqaphela kwami, wangibukisa kakhulu endlini la ehlala khona. Uhlala endlini engurawondi, number 1, engazi ukuthi uphahlekiwe ngodaka, ngazi ukuthi uyawa lo rawondi nje awukho right. Uthi ngithi ngiyawubhekisisa ungcolile, ngithi ngiyabhekisisa kahle, futhi usehlale ngazi usehlalele endlu isikhathi eside lesi, and mesehlale lesikhathi esithi ngithi ngiyabuka phansi, upheka phansi, upheka emlilweni, kunodaka lana, kungcolile nje, kumdaka nje. Ngibona ngithi ngiyale nali nebhodo le rice lichithekile, kelekeqe lishona lena, ngazuthi ngiyabona khona ibhodo la khari elincane nje, ngathi ubepheka utamatisi nani nani, zonke izinto nje zimapeketwana, ngathi ubedla washiya kanjalo. Angazi kanjani, kodwa umoya kaNkulunkulu into acacisa kakhulu ngokusobala nangokuphelela ukuthi abantu abayiyona lento esibonayo thina ngaphandle, ngengaphakathi lapho. Noma imali bengayichitha, bengayispenda, bengahamba ema-restaurant, bengadrive ezinkulu Ford Ranger, bengahlala babe osaziwayo, ama-celebrity, abaculi, ama-artist, zona zonke lezi zinto, but uma bengenayo uJehova abanalutho futhi abayilutho, soze baba yilutho. uJehova akabazi futhi akahlali kubo, ngakho-ke mabaphenduke. Bantu baNkulunkulu, ngaso sonke isikhathi into ekumele siyazi, siqonde ukuthi konke uJehova sikhansela ngakho, asixwayisa ngakho, uxwayiselela thina ukuthi kube usizo kithina, ukuthi kulekelele thina, ukuthi kuhlenge thina, ukuthi uphulukise thina. Njalo uJehova masixwayisa, usixwayisa ngoba esithanda, ngoba akekho umzali oxwayisa ingane exwayisa, hayi buzowa lapha, mengathi yabo mengayithanda uzoyibuka, athi ngifuna iwe, ngifuna ilimali. But if umzali oyithanda ngampela ingane yakhe, uzothi ebona ukuthi akumangeke umntanami uzowa lapha, hayibo, engaze afise ngisho ukuyishaya, engaze afise because uyayithanda. Ayikhothi nje ubrother Enigma kubona bonke abantu uJesu amthumela ukuthi adlulise imiyalezo yabo, uyakucacisa ngokuphelele ukuthi ngize ngidlulise imiyalezo kanje ingoba uJesu uyakuthanda wena. Ufuna ukuthi uphenduke, ufuna ukuthi usindiswe, ufuna ukuthi uhlengwe, ufuna ukuthi ubuyisane naye, ufuna ukuthi wazane naye, because ngaphandle kwakhe awuyilutho wena. Ngaphandle kwakhe akukho ukuphila empilweni yakho, ngaphandle kwakhe akukho ukuphulukisa, akukho lutho, uyigobolondo, empty vessel. So ngemiyalezo yakho uJehova umdali wezulu nomhlaba,
into akafisa siyiqonde siyazi ngaso sonke isikhathi ukuthi asilutho ngaphandle kwakhe. So isihloko sethu sithi bafile becebile. Bafile becebile. Imagine you've got all the riches, you've got all the money. Uzupha omunye umuntu because if ekwazi ukunikeza umuntu imali more than 100,000 unamalini yena iningi angithi. If ekwazi ukuthengela omunye umuntu into akayithandayo unani yena unakho futhi nakho akuthandayo. Mhlawumbe ukwazi ukuthengela omunye umuntu because le mali le imali ungathenga ngisho imoto eziwu-2 for a matter of fact if kuyi second hand. Ungakwazi usho ukuthenga imoto. So if ukwazi ukuthi enze into enkulu kangaka yenzele omunye umuntu naye engakwazi ukuzenzela but ngisho kuthiwa unemali enkulu kangakanani. Ngisho ama-digit engawu-9 ebhenki lakho. Ngisho ngakwenza kodwa uma ungenayo uNkulunkulu u-empty because imali it's just a thing. Nkosi yami, it's just a paper. Iphepha leli. Iphepha lokwenza izinto kodwa. But kuyiphepha, ipheshana nje kancane. Elenza umhlaba unyakaza, elenza umhlaba and liyawunyakazisa shema umhlaba. Leli phepha alivele unyakazisa. Leli phepha elinesilwane alivele unyakazisa umhlaba lu-revolve. Kwezinye indawo amanye amaphepha anjani a-pink, amanye ahlaza, amanye brown, amanye blue. Ko-America amadola limhlophe nomnyama. La phepha lawo however unyakazisa umhlaba. But to tell you something, ungaba nawo lamaphepha agcwala indlu yonke kodwa uma ungenayo uJehova awunalutho. Uma ungenayo uJehova ufile. Uma ungenayo uNkulunkulu uzolahlwa. So ngalo myalezo if ungafinyelela kumalosi yeni uJehova umdali wezomhlaba uyokusiza ukuthi uphenduke baba. Ngoba if ungenayo uNkulunkulu isiphetho sakho siwukufa nje kuphela. Ngisho ngawusaze kwayo siyakubona ku TV hawu Nkosi amavethandeka indoda yomZulu kwasha kwacima. Unanemali uyicelebrate hamba ngeimoto ingqovu uyaziwa uyathandeka u1 no2 no3 uma ungenayo uJehova ufile. Uma ungenayo uNkulunkulu ufile. Mhlasimpe kuzothatheka njengehlaya vele. Mhlasimpe izothatheka njengento engeke ukuthi nango umunye isekope lo brother enikho. Because abantu izona izinto abayixabha le ngqondo izona izinto abayicabangayo. I didn't choose mina ukuthi ngibone abantu ebuthongweni bami ngizilalele ngibese ngibona abantu abaziwa abanye abantu and then kuzobe ngazi ukuthi I didn't choose ukuthi ngithi mangilele ngithi namhlanje ngifuna ukubona ukuthi nakusasa ngifuna ukubona ukuthi but yazi ubani okuthandayo uNkulunkulu. Yazi ubani okulangazelelayo uJehova umdali wezulu nomhlaba. Yazi ubani okufisayo efisa ukubona embusweni wezulu umdali wakho lo wahlala phansi ngempilo yakho wakhanda umzimba wakho wakhanda ikhanda lakho wakhanda amehlo akho inyawo zakho wakhanda konke ngawe wasekuthatha kubeka lapha emhlabeni. Wafika wena lapha emhlabeni wabona izinto wathanda izinto wathanda imali wathanda abantu wathanda ucansi wathanda zonke lezi zinto wathanda ukwaziwa wathanda ukubuka kanti usuthatha impilo eronga. Usuthatha impilo engeyona. Impilo yakho kahle kahle yasekhaya ezulwini. Impilo yakho kahle kahle ukwenza intando kaNkulunkulu. Impilo yakho kahle kahle mhlasimpe nje ukudelela kumfundisi kwazi bani umprofeti kahle kahle kwazi bani. But usulahlekile wasuka endleleni but uJehova umdali wezulu nomhlaba usakuthandela namhlanje usakusebekela usafuna ukuthi uphenduke. Wenza intando yakhe uphiliswe uphulukiswe so that uzokwazi ukuhlenga uthole umbuso wezulu nawo ngelinye ilanga. So isihloko sethu nje sithi bafile becebile. Bafile becebile. Imali ayilutho bantu bakaNkulunkulu. Ukwaziwa akuyilutho bantu bakaNkulunkulu. Ukuthandwa isizwe sonke umphakathi wonke umhlaba wonke akuyilutho if ungathandwa uNkulunkulu. Ukuthola amandla ama-views awu1 million mewaposta nje ukuthi ngejimini. Ukuthola ama-viewers awu3 million mewaposta nje ukuthi udla ilazanya. Ayilutho yonke leyo nto leyo. Ukuthi nama-followers awu50, 100,000, 500,000 ayilutho yonke leyo nto leyo. It was just nje ukuthatha ifoni yami ngiciphize ngithi click I follow them. So what?
ngifollowishela ukuthi ama-video akho ngiwabone njalo, mase ngiwabonile so what? Ngifollowishela ukuthi ngazi yonke into oyenzayo each and every day, ukuthi namhlanje uvuke ekuseni wadla iparish noma uvuke wadla muesli. Bese ngazile bese ngikubonile ukuthi uhambele waya ejimini, bese mhlawumbe ngizo-influence-eka nami ngifuna ukujima, ngifuna ukujima njengaye, ngifuna ukwenza njengaye, ngifuna ukubonela kuyena. Into engasize ngalutho yonke leyo nto leyo, bantu bakaNkulunkulu. Into engabalulekanga nje kwanhlobo kwaqobo. Into nje eyinto. So ngaphezulu zonke izinto abantu bakaNkulunkulu, into emihle siyazi siqonda ukuthi uJehova uyasithanda. uJehova uyasibiza. uJehova uyakubiza nawe. Uyakubiza futhi nawe. Uyakulangazelela umuntu wakhe. So engakusho nje ukuthi baba kumele usiyeni. uJehova uNkulunkulu uyakubona. Uyakwazi impilo yakho. Uyakwazi konke okwenzayo. Angikwazi mina. Mina nje shoni nje umntwana nje Nkosi yami oyidlalela ekhaya kubo. Othi mezidlalela ebusuku bese uJehova amthembe ngamagama abantu. Amthembe ngemiyalezo ethanda ukuthi idlulisele kubantwana bakhe. Ngoba usebenzisa umlomo okhulumayo. Usebenzisa inyawo ehambayo. Usebenzisa amehlo abukayo. Usebenzisa indlebe elalelayo. Usebenzisa inhliziyo evumayo. So ngaso sonke isikhathi nangalithuba nangalomzuzu ngifisa sikwazi siqonde kakhulu ukuthi nanoma singazama kangakanani ukuthi siyijabulise lapha emhlabeni, but awusoze wajabula uma ungenayo uNkulunkulu. Awusoze wajabula if ungenayo uJesu. Awusoze wajabula if ungenazo zonke izinto ezidingayo ezingaphatheki, because into ezidingayo ukuthula, injabulo, intokozo le engapheliyo. Into ezidingayo ukudla, ukwembatha, imfudumalo phela. So if ungenazo lezo zinto ungazitholi futhi lezo because uyazidinga, I promise you, then ngaleyo ndlela ngeke awusoze wajabula. So bantu bakaNkulunkulu nangalithuka nangalomzuzu phendukane ngoba umusa wezulu usondele. Brother, baba, kumele usiyeni. Isikhathi kuphenduka manje. Usaphila, usabona, usahamba, usakwazi ukwenza konke. Ngoba sophinde sibe khona esinye. Ithuba leli linqayizi vele. Ithuba leli yazi enye into engifisa ukucebisa kakhulu bantu bakaNkulunkulu ahleze ngibonisa yona. Abantu bangale kwethuna bayakhala, abalahliwe. Babodwa bayazama benza njengabantu abasaphila ukuthi benza njani khona bezoyisiza kwenzeke. Babodwa bayacela kubantu basaphila secane ngisiza kodwa akwenzeki. Babodwa sebeyashayela noma bengasathandi ngale kwethuna. Abanye basaqhubeka nokuntshontsha noma bengasathandi. Abanye basaqhubeka nokubhema noma bengasathandi. Basaqhubeka nokuphuza noma bengasathandi. Izinto esizibonayo in our sleep, izinto zangampela eziqiniso. So bantu bakaNkulunkulu qaphelani. Phendukani. Ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengo lesindisi nebhabhadisi. Ngoba iyona requirement leyo kucompulsory ubhabhadisi. And ngona uNkulunkulu angithume kakhulu mina. Ngezwi likaKristu. Uthamba utshela abantu bami ukuthi mabageze. Ngoba uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Angeke aze akuthathe umuntu engagezile. Yini ugeza ukubhabhadisa ungena emanzini acwilile ahamba emfuleni Johani. Hlanjulile zonke izono zakho khona uzokwazi ukuthola ukuphila phakade. Uzokwazi ukuthola ukuphulukisa. Somnyalezo nje umfishane ukuthi bafile becebile. Kose nje benani. Ngibusise kakhulu ngihlezi wazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, uFacebook uLihle Ithemba Mzobe la khona khona imibhalo for abantu abasebenzisa ufree mode. Ebese kuba uInstagram uLihle Ithemba Wendi with Mzobe. Kose nje benani inqinise insindise iniphilise. Ebese ke nibuyele enkosini usanethuba. Cela nidlulisele nakwabani bakwazi sibathola ukuphulukisa nokusindisa ngifelo Jesu Kristu. Ngelihle igama leNkosi ibe nani njalo.
ndize phakade. Amen.